amaphoyisa awasebenzi lutho, ayikho into esetshenzwa amaphoyisa. Amaphoyisa ngicela silalelane. Amaphoyisa adla nabo labantu beyitolo. Uma sifika nephoyisa silitshela uthi nali iPakistani liyahleka liyajabula. Okukhomba lokho ukuthi iphoyisa lihamba liyomukela imali ePakistani. Ngicela ke nenze kanjena ke bafowethu. Lento fanele silwe ngazo zonke indlela. Nishutheni ivene amaphoyisa efike emapasteni nishutheni. Ni videorize. Nifake itrend. Sifuna ugovernment akwazi ukubona yonke into ingene ku social media. Bafowethu asingaphela amandla labantu bazohamba. Bazohamba labantu uma sime ngenyawo bazohamba abantu. Kodwa ke manje sekufanele sibe nento eblack and white. Fanele sithole umuntu onemvumo ngokuphelelwa se-South Africa. Sibe nayo leyo nto leyo. Uma siba nemashi kanje ukuthi nansi into ekufunza ube nayo, nakho kunye fanele ube nakho, fanele ube. Masike nayo leyo nto leyo, kukhona into ezisishayayo. Omunye unestem, akanayo work permit. Omunye unebusiness, akanazo incwadi zokwenza ibusiness eSouth Africa. Une passport ukuthi angene aphume. Kodwa unebusiness eSouth Africa. Bafowethu asukumeni lokhu sikulwele singabuyele emuva. Uma kuhlula manje i-decision step esizosithatha sizoqhamuka sekufanele siye straight ku government. Uma sihlula lokho organize imoto siye parliament straight sovimba iparliament. Lingasebenzi silethe ikhalo zethu eparliament. Ngoba yiki into ehlezi lapha exoxwayo lapha eParliament othi uyalalela kuhlala kuliwa njalo. End of the time into ebhlungu kakhulu engiphatha kabi mina. Ugovernment uma usuna 40 years awusavumelekile ukuthi uthole umsebenzi. Kodwa impesheni akakunikezi. So ke bafowethu ngithi asukumeni South Africa le ingeyethu. Asilweleni. Ugovernment kufanele ke sichazele ukuthi uma ethi thina singaqashwa sino 40 no 50 years ethi aqashwe 35 kugcina ku 35 lona 40 yena ke akenze njani uphilo ngaphi yena bona baphelele. Ngiyakhumbula ukuthi noba sino 50 sino 40 ngo 94 savota sabuyisa izwe selibuyile sekuthiwa sisafunekile thina kufuneka ingane zethu lezi abayifaka ama drugs. Lezi ingane zethu abayifaka ama drugs izona ezifuneka ngoba bayazi ukuthi bazayinikeza lenyawo ubhebheme ekhohle kuya lapho. So bafowethu asilweni uma sifa sifelizwe lethu. Amandla Viva South Africa, viva! Abasebenzi Aselithi basebenzi bahlali sanibonani. Mamelani ke. La okubalekile. Base sohamba. Please ngicela nibambane. Into ebalekile ukubambana nithembane. La amaphoyisa la akunamaphoyisa kunabantu abafana namaphoyisa. Sizibonele namhlanje. Yasurroundile ilanga lonke la. So amaphoyisa wekho into efana niyenze baholi. Sukumani nibhale yonke into efana ibhale. Ngicabanga ukuthi into efana niyenze fana niye straight nina njengabaholi ama leader. Niye Home Affairs. Kwamalindi amaphoyisa angeke enze lutho. Hambani straight nina kwa Home Affairs. Home Affairs nimcele ukuthi nicela nenzele u1 no 2 no 3. Ngoba ngeke kulunga. Amaphoyisa siyabaletha abantu bayabayeka omuya yamthatha omuya athi hayi lona uright. Hayi thina sikwazi ukubona nduna. Amaphoyisa la corrupt. Corrupt wonke abolile amaphoyisa la. So ke kodwa ke kufanele abe nje amaphoyisa. From government phezulu yabona ikhule banjwayo imadlanga. Banjwe ikhulu lezi impela othi mayiqhamuka odlisa imali ka 50 rand izamba naye likapondo. So banjwa bonaka. Khona okuzayo khona umongameli abazongena emgodini khona abazongena emgodini siyacela ukuthi ibambeni njengoba sibambe kanje itshelane makwenziwe imarch and march isikipha sepolitiki impani kushumayele asidingeki isikipha sepolitiki ngoba la somphakathi sabantu base South Africa ngithi ukuthi khona ipolitiki oyithanda uyibona ngaleyo langa layo kodwa mani masha la nomphakathi nabantu base South Africa fanele bambane nizwane kanje konakela umsebenzi wenu mkhulu labaholi umsebenzi wenu mkhulu kakhulu asibonile hayi konakele la
phambili ngabahlali phambili hlangana mhlali hlangana mhlali hlangana amandla uyayivubela Shono Shongeli untulizem usikiza ku ha ha Shono Shongeli untulizem usikiza ku ha ha Enthatheni imikhonto libambe selepeso njalo sosalapha Enthatheni imikhonto libambe selepeso njalo sosalapha emgungundlovu akashongo njalo waya bungaphethe emgungundlovu akashongo njalo waya sosalapha ayihlale phansi iba umthetho umthetho siyabonga